Kunensizwa yangapha eMtuba engake kulezi insuku nokuba ngapha eMtuba. Ngike nje ngaya lapha enkantolo yakhona eMtuba ngiyolalela amanye amacala ngoba amanye amacala angapha ikakhulukazi ahlala ngapha eMtuba isikhathi esiningi. I-Regional Court ihlala lapha eMtuba, so nginokuya khona ngiyolalela nje amanye amacala. Ngiyakhumbula nje ukuthi kunelinye icala khona insizwa engangakhuluma ngayo phambilini yangapha eMtuba la engangixwayisa khona ukuthi yayivakashelwe intombi yangapha ejozini lensizwa yakhona eMtuba, yavuka ekuseni. Kusho ukuthi intombi yayifika ngoLwesihlanu izohamba ngomsombuluko, yavuka ekuseni intombi, insizwa yavuka ekuseni emsebenzini, intombi yavuka yona yaya ekhaya ejozini. Well-ke umuntu ozohamba kuqala phela ekuseni insizwa ngoba iphuthuma isikhathi emsebenzini, intombi izosala ivuka ngabo 7-8 ilunge nawo bese iyahamba. Yathi isendleleni intombi yafika yadlwengulwa ngenhlanhla, bagcina beboshiwe labafana babezama ukuyidlwengula. Bazama ukuyidlwengula, abayidlwengulanga, babezama ukuyidlwengula, bagcina beboshiwe. So ukube nje leyo nsizwa, into engangisho ngayo ukuthi ukube leyo nsizwa yayikade noma ukube le ntombi yadlwengulwa yasiyabulawa, the first suspect kwakuzoba ile nsizwa ethandana nayo. So ngadibana naye enkantolo ngizolala lolunye udaba, sagcina sisikhuluma lolu daba lwayo, nayo yayizovula icala yahamba nayo intombi yayo la enkantolo. Ngabe sengithola ke khona insizwe esilandelayo kakhulu ekhona la eMtuba, eyakhona la eMtuba, ithi yona ibijola nenye intombazane ehlalile kushini kwaMsana, kodwa lezansi khona indawo ekuthiwa iseyifisweni lapha eMtuba ezansi nje. Ithi lensizwa ithemijola nalentokazi, kushuthi lentokazi isoka layo likude lingapha eStenga, isoka layo ubaba oyingane nje eyangapha eStenga, kodwa itohoza la eMtuba kulezi itole la intokazi le ehlala lezansi efisweni. So iyayithi mayi off njobe isebenza izitolo nje, uyazi ukuthi kuyaye bayibe off, iyayithi mayi off kwintokazi ihambe ekhaya kubo o ihambe iye eStenga esukeni layo. Ithi-ke lensizwa isikhathi esiningi nayo la eMtuba, isikhathi esiningi iyaya nje njalo kule ntokazi le ihlala efisweni, iyaya nje isikhathi esiningi. Uyabona mawujola nomuntu oseduze, anihleli ukuthi nizobonana, anihleli nje, uyaqhamuka nje futhi ehlala emqashweni. Ithi-ke lensizwa kwathi ngelinye ilanga, that was 2020, that was last year 2024. Ithi-ke lensizwa ngelinye ilanga nayo ishare idaba lwayo usizi lokunokhelwa usendlini yentombi, usizi nje lokunokhelwa usendlini yentombi. Omunye ngiyabacela abafowethu labo ukuthi uma kwenzeka kulesi sikhathi samanje abantu besifazane nabesilisa ibondene nje, abekho engizothi bangcono, abekho nje ngizothi bangcono, ngoba ngizothi bangcono abesilisa amantombazane abhedayo ngizobe ngidlala ngawo, mangizothi bangcono abesifazane abesilisa ababhedayo ngizobe ngidlala ngabo. Ibondene nje kuphela, ufuna si-understand ukuthi isikhathi esiphila kuso sinje, isikhathi nje esiphila kuso sinje. Uma uzofica umuntu nentombi yakhe endlini, noma bekuthiwa indlu yakho noma bendlu kabani, I will not advise ukuthi umbulale. I will never give you advice yokuthi umbulale lo muntu, ngeke. Ngoba uma ukwambulala uzoboshwa bese uluzwa izinto eziningi kakhulu. So ngeke ngi-advise lokho.
lezi zinto ngixoxa ngoba kufanele sijwayele ukuthi ziyenze ziyenzeka. Yabo nje basikhuluma ukhona omunye obanjwayo kumanje njengoba ubona sengathi wena ekusesemina akusengophaswane ziyenzeka kunjalo. Khona abangena ebusuku, khona abavukayo manje balungela ukuthi beyongena, bayawabiza amadoda ayiphuthuma uzofika uthatha u1 nje ngithi ngigeza ngabo 2 sengilunga ngabo 3 sibe sesibonene nendoda ngaphiya ncenga hawu futhi mawusuvukile phela ngizodlula endlini yakho mawusuvukile ungithinte uzobe engakabuyi sibanibani yabona hawu yabo bancengana babhizi. So nje ibondene nje ngicela sikunderstandele ukuthi sembondweni. Uthi ke lo mfo ubeya nje noma yinini endlini yalentokazi, ubeya nje noma yinini ngoba yena ula eMtuba nayo ila eMtuba lentokazi ihlala la eMtuba isebenza la eMtuba iqashe khona la eMtuba lapha elokushini kwaMsana kodwa lezansi ngaseyifisweni. So isoka layo ilibona ngalesi sikhathi iofile, libona ama iofile alijwayeli isoka ukufika la, liyafika nalo isoka mali off ngoba kuyenzeka ngale isoka libe off uthola ukuthi intombi yasebenza bese lifika kodwa isikhathi esiningi isoka liyayilinda intombi kube yiyona esuka la iza kulona. Uthi ke lo mfo uthe lapha nje eMtuba edolobheni eyiphuzela khona indawo ukuthi iseplangweni la eMtuba okuyibar uthi ephuza nje uthi bese uyazi ke umuntu mayephuza nje ucabanga umjolo ucabanga mayisuka la kuphuza khona intombini. Ngibonela la ku Facebook insizwa mayibhala zithi uyabona uma indoda yakho ikufonela njalo mayidakiwe ubokwazi ukuthi iyakuthanda ngoba umuntu mayekaphuza wadakwa uvela donsa ifona fonela umuntu amthandayo. I don't know ukuthi leyo nto how true is that one angazi. Uthi ke lo mfo uthi wathi maye la efisweni uyasilandela la kuyotsho uthi wathi maye la eplangweni eyixoxela nje ku WhatsApp nawo le ntombi sekungabo 6 ebese le ntombi ithi kuyena yazi umuntu wami ubabuye ingane uke wangifonela emini ngiselantshini uke wangifonela le ntombi sisendlini khona kwaMsana endlini siseyifisweni lapha kwaMsana lokushini isendlini lo mfo usedrobheni uyaphuza nje uyiphuzela. Ithi ke intokazi kulomfo yazi mfowethu uyazi sithando sami iyajola naye ubabuye ingane uke wangifonela wathi ungapha uphongolo emini wangifonela ngiselantshini wathi ungapha uphongolo bahamba ngomsebenzi kodwa bayabuya kusho ukuthi bazodlula ngo-N2 bebuyele eStenga. Ithi lensizwa ayingezwakala usethikele wesifazane cha lokhu ngikutshenela ukuthi mina ngibona ukuthi angazi noma uzodlula la ukuthi angazi noma kwamanje sebedlulile kodwa angikholwa ukuthi uzodlula la endlini ngoba bahamba ngomsebenzi kusasa fanele bengene. Ithi ke lo mfo angazi kodwa bengifuna ukubona mina la bengifuna ukubona yazi mina namhlanje isithi intombi awume ngizokutshela ukuthi woza ngisafuna ukumcheck efonini iqala ngisafuna ukufaka i-airtime ngimcheck ukuthi ukuphi ayinanga phela ukuthi lo mfo ayidlalela snooker lapha ya kuvalwa ngo8 lapha edrobheni lapha eMtuba khona indawo ukuthi iseplangweni eTavern ebar. Uthi lo mfo ayahlala bese kuthi ngabo 8 nje sekuzovalwa bese ifonela le ntombi uthi hayi manje kuhamba kanjani. Uthi lo mfo bese ethi hayi uthi lo mfo ethi uthi lo mfo ithi intombi ayi lo muntu akasho ukuthi kodwa ngisola ngathi sebehambile ungeza vele ngekadlule la kusho le ntombi ngoba lo muntu ufone emini ngo12 le ntombazana iselantshini wathi basawuphongolo bayazi abaningi mawusuka uphongolo uyaStenga uphongolo vele loku N2 uvele wehle nje ngo-N2 njalo uyodlula konkonkoni lapha eJozini udlule komkhuze Hluhluwe uthi Mtuba phansi eRichards Bay uqonde nje ngo-N2 uyodlula
ku toll gate odokodweni kudle nje uenthunje. Ithi ke lenganayi ungeza endlini. Ngicabanga lo muntu usese na angithi nayo phela lentombazane ayimbuza ukuthi ukuphi uzodlula iyayifonela ifonela isoka lawo nje iyaxoxa nalo ifuna ukucheck ukuthi lona lizothili kuphi so nesoka licacisi kahle kodwa bese lentombazane ibuka ukuthi ayikhona ngeke isoka leli ngeke kube lisela selihambile ithi ke lensizwa nayo ngotshwala ivela igibela itekisi iziyokwehla kule ntombi ifike ngabona naye ifike ihlale khona ifike ke ithi befike bejole izolala vele yona bejole uyabona umqasho une backlog guard esivalweni nangapha ewindini une backlog guard ithi ke lensizwa ayibefike bejole besiyalala ithi kwathi cishe ngabo 12 ebusuku kuya ku1 ngabo 12 nje ebusuku kuya ku1 ilele nje zwi uthi mayizwa qoqoqo eminyango ilele nalentombazana ile nantokazi le izwa qoqoqo eminyango uthi besibu ivuka intombazana mayivuka intombazane ebese ithinta lomfo uthi bese ngithinta lentombazane iyangivusa uthi ngivuke ngizwa nje qoqoqo uthi besibuza intombazana ukuthi ngezwe liphansi nje ivela ibuze nje sengathi ivuke ekuthukana ivukayo ithi lo ubani bese lo mfo lo semnyango isoka le lasesitenga lithi ayimini uthi lo mfo uthi bese lentombazana bese ngiyeza ngizovula ngalo mzuzu njoba isho iphansi ithi ngiyeza ngizovula ilokhu ishila ukuthi ayazi ukuthi izokwenza njani kodwa mayisiphendula lo mfo semnyango isho nje ngezwe liphansi ithi hayi ngiyeza uthi lo mfo ngavele ngabona ukuthi yabona ke la isibhemile uthi ngavele ngathatha impahla zami ngame eminyango ngathatha impahla zami amateki neblue angithi mayisibhemile musubhemile phela mhlawumbe ijacket sokuyihenge lapha maye kuyijacket ishirt lo hengile ibhlue mayisijampile uyakufonqa konke nezicathulo vele ukubambe kanje ithi lensizwa vele ngayibamba into zami ngase ngame emva kwesivalo sho lentombazana nje obisukuma izosuku eyakhona la emntuba nentombazana emakhaya nje indaweni yasemakhaya kodwa iqashe elokishini komsana ngoba kuseduze mawusedrobheni komsana so uthi lo mfo ngivele ke ngime kanje uthi angazi ukuthi njoba ngimla lo mfo ngiyamazi unesibhamu esemthethweni lo onokhayo ngiyamazi unesibhamu esemthethweni ile ntombazane ngivele ithi lensizwa ngivele ngime kanje emva kwesivalo nalezi zinto zami ngiyibambe kanje angazi ukuthi ngilindele ukuthi kuzokwenzakalani uthi akazi ukuthi lizokwenzakalani mayiphuma la uthi angazi noma ngizothi mayingena lensizwa ngilwe ngiphume uthi nje angazi sengilindele ukuthi kuzokwenzeka noma yini uthi lo mfo evele eme kanje uthi isukuma intombazane ibhinca ithawula bese ivula izivalo angithi mawuvula izivalo kuqala izivalo siyamsitha lo mfo njobe lapha mayivula izivalo siyamsitha uthi lo mfo ngangigade nje ukuthi mayivula ibhekla guard intombazane mayingena le ndoda mayingena nje ngiphambana neminyango ngoba yona izobe ingalindele lutho uthi siyosala ibonela intombazane ukuthi emva ukuthi sengihambile indoda iyosala ithini ithubani ithi nje lensizwa ngilinda ukuthi mayingena nje le ndoda ngoba ayazi ukuthi ngikhona uthi ngilinda ukuthi nje mayithi yangena bese ngiphuma ngiphambana nayo eminyango ayinanga impela intombazane uthi sukume ngoba abantu besifazane bafowethu uthi lo mfo ivela isukume lentombazane ibhinca ithawula bese ibhinca ithawula inqunu nje ibhinca ithawula ilithi la ebese ifika ivula ngokhiya ngithi ukhiya usevele usesivalweni uthi ivula uthi khaqqa ukhiya bese sidonsa isivalo bese sitheka lo mfo uthi bese ngesikhathi idonsa isivalo nje awuphethe ukhiya webacklog guard isafuna ukwenza iplan nayo ayazi kanjani ngoba ngeke ivele imvule lesinoma kanjani lo kanti ngenhlanhla lo mfo nje obenokha
abanye abantu banamadlozi ngenhlahle umuntu njobe enokha uphethe oplastic lesoka lasisitenga njoba linokha uma evula umnyango lo bese livele lithi lona bese kusala ibacklagard bese livele libingele intombi kunjani hayi ngiyaphila kusho intombi bese lithi hayi ngicela ubambe la libeke phansi oplastic ngoba ngeke bengene phela kwibacklagard libeke phansi lithi bamba la ngisafuna ukuthatha okunye emotweni lathi malibeka nje phansi la wayesethi lona wesifazana hayi kulungile ngizovula wabeka lo wesilisa isoka lasesitenga oplastic ngoba ngeke bengene phela kwibacklagard la babeka phansi lingaphandle lona lo ngapha kwebacklagard lo mfo ucashe ngapha ngemuva nezimpahla zakhe uthi yababeka phansi le ndoda oplastic yasithi hayi ngisawulanda okunye la emotweni yayisijika le ndoda yajika le ndoda yathi yaphuma yangasesangweni la bamise khona imoto yavela intombazane yathatha isikhiye sebacklagard yazivula fast yavula yamkhipha lo waphuma lo waza ngapha ngokucasha ngasema toilet waphuma angithi indoda iphume yathi lemqasho kunesa yabo nje ngoba iphumiti ibheke esangweni lemqasho ibheke esangweni la lemqasho la baphuma khona bonke la bamise khona imoto ithi le ndoda yona yaphuma ithi le ndoda yona yaphuma yathi yasithela yathi yayosithela ema toilet yathi mayifika ngale ema toilet angithi la ema toilet emqasho noma bekuthiwa kusebusuku kangakanani isikhathi esiningi ema toilet nje mayisetshenziswa ngabantu abaqashela ukhona ozophuma ezochama ukhona ozophuma ezosebenzisa itoilet vele bazombona lo mfola uthi manje sengisaba ukuthi ngizothi ngimla kuqhamuka umuntu ezele etoilet nje ebese hayibo nasi sigebengu or something uthi lo mfo ngivele ngisabe uma ngibulala itoilet ngibone sengathi manje naye lo muntu lo uzozezolunguza lana ngoba mayichaza lo mfo lensizwa yasisitenga le ezoshiya plastic iyamaza isithombeni isiya kuyabona iyamsola lwesifazane ukuthi ujolana iyamaza isithombeni ithi manje mayeke weza ngapha ngase toilet lo mfo wo plastic njengoba unesinani isibhamu semthethweni mhlawumbe usiphethe mayeke weza ngapha mhlawumbe engavele ethi nje ngisafuna ukuchama uzofika ngibone evele bonde ngisuke entombini yakhe ithi lensizwa ngake ngalunguza odongweni ngakhohlwa nokugqoka uthi wakhohlwa nokugqoka ukuthi ngangalunguza odongweni ngifuna ukwehla ngalodongweni ngifuna ukugxuma ngehle yabo uthi manje ngabuka phansi ukuthi mangifica amabhodlela ngale phansi uthi khona lapho ngaqoqa fast ngaqoqa ngase ngathi mangifica amabhodlela ngale phela mawugxuma odongweni olude ngeke ugxuma uzoma ngenyawo ugxumuwe uthi ngizothi ngithi ngisikeke emadolweni uthi ngabonda ngizofa uthi uthe suka ngase uthi wasenkalo angithi lo mfo njoba ecashela itoilet akazi lo ukuthi uhamba nobani bakanjani noma izolala le ndoda yasisitenga noma iyenzani noma iyedlula noma kanjani uthi lo mfo ngama la itoilet ngase ngidonsa ifoni ngafonela omnye umfo wangakithi osedrobheni ngathi akazongilanda ngemoto ngamtshela iwendoda ngingase ngife lapha awuphuthume ngemoto uthi ngenzela ukuthi mangiphuma la ngiphume ngibaleka ngazi ukuthi ngibalekele kuyohlangana nemoto nangempela uthi lo mfo ngase ngiqala ukuthi ole ndoda njengoba ifike yabeka oplastic kuyibacklagard yayisithi yolanda abanye emotweni isibuyile manje fanele ngabe isibuyile isisendlini uthi lo mfo ngivele nala itoilet angithi usaba ukuhlala khona ngoba kuze kufika umuntu phela uthi bese ngiphuma uthi ngiphume ngithi ngidlule eduze kwendlu uthi mangithi nje esangweni hawu kanti lo mfo akahambi yedwa cishe balaka o4 naba bamemotweni uthi lo mfo ngivele ngize ngifike ngidlule eduze kwabo bodwa bese ngijika ngiyedluli kubo ngithi uthi ngidlule bese ngiphuma ngiyale ngoba bona bamlapha ya imoto obheke ngapha uthi bese ngiphuma ngiyale ngiflathele fast ngezethi bengaboni ngisho ubuso ngoba imoto ikhanyisile uthi lo mfo bevele bethi hey ubani loya uthi ngivele ngigijima uthi kube ngathi bangilandela vele ngithi swaxe uthi ngithi swaxe ngiswaxele uthi ngiswaxele ngomunye umuzi lapha bese ngijika ngiyongena ngaphansi lapha bese nginyuka senginyukela kwaNyamazane khona indawo ethi kwaNyamazane lapha mawusuka ezifisweni uthi nginyuka ngejubane
ngenhlanhla nansi le moto engangiyifonele uthi fike ngene kuyona bese yabaleka uthi ke ahambe ke asinde kanjalo uthi ke uma esexoxa nentombi ngakusasa mayisimfonela intombi iyambuza ke intombi how usale wenze njani uyachaza ke nje bade ngichaza ukuthi hayi phela ngiphume mina ngayohlala ngale ngasema toilet kodwa manje ngiyesaba ukuthi umuntu ozoqhamuka lapha ema toilet uzongibona ngagcina ngiphumile ke ngedlule eduze kwabo labafu ngabaleka bake bathi ukuzama ukushuthi bona babethi bazethusela nje yabona uma ubona umuntu ungazuthi khonta ukade ezokweba uthi qaqaqaqa enyawo uthi ngabaleka ithi intombi hayi ubedlulela nje ukuzobeka oplastiki lo akalalanga ufike wabeka oplastiki ufike wabeka oplastiki nje waseyalokhuza ke waseyahamba the ukuhlala nje kancane waseyahamba kube hamba negenge yakhe so base bephikelele Stenga ngasala ke ngayilalela ke mina ukuba ubuwazi nje ubuzovela ubuye hayi uthi lo mfo ngake ngathula uvalo lwamshayayo lapho uthi wakwazila ukuyezansi kulento kwazi uthi wakwazila ukuyezansi wazila ukuthi noma intokazi kwagcina sekuzayona intokazi endlini yakhe uthi manje ke inkinga intokazi mayize endlini yakhe kufanele ivuke ekseni yabo abantu besifazane yabazi nawo umuntu wesifazane angafani nathi mina nje ngingahamba mina nje wangqoke kanje ngingahamba ngivakashela intombi mhlambe ngiyivakashele nje ngingahlelile ngifike ngakusasa ngigeza ngiphinde ngigqoke zona lezi zinto asinandaba thina kodwa umuntu wesifazane ngeke umuntu wesifazane niyabazi mos ngeke umuntu wesifazane ahambe afike endlini yakho ageze futhi aphinde agqoke the very same things afike eyigqoka izolo banjalo thina sinandaba thina we lead a very simple life so uthi ke lo mfo waqala wazila ukuza endlini yale ntombi wazila wathatha isinqumo nje sokuthi ngeke aphinde aye khona uthi kwahamba isikhathi intombi lokhu ithi hayi woza hawu mfethu uyabona mayithi yena hayi woza wena ithi intombi manje sefune ngibuthe zonke izinto zokugeza lapha ngiphathe nezinto zokushintsha uyabona kanti ngcono mangila endlini kuze wena uyabo awuthi lo mfoke ngagcina ngabuyela ngagcina ngajwayela ngaze ngakhohlwa futhi ukuthi ngake ngabanjwa la uthi ngabuyela ngaze ngakhohlwa uthi kwaze kwasiza ukuthi intokazi le igciniye kumsebenzi yohlala emakhaya ke kwama kwayima eyeke ukuya endlini yale ntombi uyabona malisanda ukukushala luvo noma usanda kubanjwa musanda kwehlelwa lenkinga nje uyawusithatha isinqumo ngempela uthi yabona ngeke ngiphinde uvela ungasiboni isizathu esingakusendlini yentombi in fact akusikho kuphela lokho uyazi kunezinto ezithi mayikwehlela ubone ukuthi engasinda la kusale kancane ukuthi ngife okusale kancane ngingene ehlazweni okusale kancane ukuthi kwenzeke ukuthi nokuthi you understand uzusithatha isinqumo sokuthi ayingeke ngiphinde ngikwenze ukuthi 6 weeks 6 days 6 it depends ukuthi yini esuke kwehlela kodwa few days few months few weeks down the line uvela ukhohlwe nanokuthi wakwehlelwa leyo nto uyoza ukhumbule ngoba isikuphinda futhi sikwehlela so sibuye sikhohlweke thina abanye bayithatha ke inqumo uthola ukuthi umuntu mayekwahlelwa isimo esifana nalesi bese ethi ngeke ngiphinde ngiyolala endlini yentombi uthola ukuthi isinqumo usithatha for good yabo so ngiyafisa kakhulu ukushare indaba ezifana nalezi ngiyakuthanda kakhulu ukushare indaba ezifana nalezi ngoba ziyafundisa futhi uma ulalela indaba esikhulumayo nenisishare zona ngoba lezi indaba ngezeni ezinye zazo sithola kunina umuntu uyayesha ukuthi hey phela nami ngangehlela ukuthi bese sinarrator ngendlela esinarrator ngayo ukukhomba ukuthi ke siyakwazi ukuyinarrator kahle ngoba niyakwazi ukuthi nisilandele futhi nini nisikhuthaza ukuthi siqhubeke senze lo msebenzi esiwenzayo omunye ke eyintweni esizibonayo enye into engiyaye ngiyibone kakhulukazi kulabo futhi abasilandelayo bayebeshaya abanye bekhuluma bethe hey wendoda uyazi mina uke wangakha kukhona la ngeke ngagaxela khona kodwa
ngenxa yokulalela izinkulumo ezikhulumayo ngagcina ngisindile ngoba ngikwazile ukuphuma lana la ngikwazile ukuphuma lana la yabona. So ngenxa ukuthi babone yabo nje thina ezindabeni esikhulumayo eziphathelene nama relationship and all those things ngoba izona phela eziqala indlela esuka ibheke ejele. Yizona indaba zama relationship kakhulukazi eziqala indlela nje esuka ibheke ejele. Ngoba ungabona insizwe ezingaka nje zibamba inkunzi, zibamba imoto yemali, zingena kukumbi kuhlonyiwe. Isuke ifuna ukuyolobola. Isuke ifuna ukuthengela abantu bazo besifazane izinto ezithile. Isuke ifuna ukwenza izinto ezokwenza ukuthi kusasa zithola abantu besifazane abazokwakha imizi, all those things. Ezindabeni esikhulumayo usungahlala nje endlini, usungahlala nomuntu wakho umbona ukuthi uyakujolela ngoba uthanda. Thina sesikukhulume konke okuyizimpawu zomuntu wesifazane nowesilisa ojolayo. Sesikukhulume konke. Usungayihlalela nje wena. Nobungozi bakhona nanokuthi kunini la khona okumele ube calm khona. Kuyi situation esi very tense kodwa kunini la kufanele ube calm khona. Ngoba one false step uzohamba ejele. Futhi ke kulabo basuke bekhonza ukuphatha ibhamu, woe unto them ngoba akugcini uphatha isibhamu noma ungabamba intombi yakho ukuthi noma ungabamba ungajolelwa intombi yakho akuzukugcina kubi kumuntu ombambe nentombi yakho uma usuphatha isibhamu. Waphatha isibhamu wa-actor wena uzogcina kubi kuwena. So siyabonga kakhulu besifuna ukudlulisa lolu daba. Thank you.